Bantabami, life is not about expecting, hoping and wishing. It is about doing, being and becoming. This is a quotation by Mike Dooley. It is applicable to anybody, everybody, and to all of us. Sanibonani balingani mabhungu namajiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza iphepha lokuqala. Sidingide ucezwana lwenkulumo olubizwa ngokuthiwa isenzukuthi. Isenzukuthi is an ideophone in English. It does not have a corresponding form in English, meaning in English there are no ideophones. There may be nouns, verbs, homophones, adverbs, and adjectives, but there are no ideophones. Ke siboneke siyini isenzukuthi. Isenzukuthi ucezwana lwenkulumo olwenzani okokuqala olukhanyisa isenzo kucace umsindo ovelayo uma kwenzeka okuthile. Isibonelo sokuqala, wafika kwakhalwa mi. Kulo musho amagama amabili ayizenzo yilawa alandelayo. Wafika kwakhalwa. Igama eliyisenzukuthi yileli elithi mi. Sisho ngani ukuthi liyisenzukuthi? Sisho ngoba licacisa umsindo wokukhala, sibone ukuthi kukhalwa kanjani. Kanti kukhalwa kanjani lapha? Lapha kukhalwa sengathi kuna imvula, kukhalwa kakhulu. Isibonelo sesibili, phatha phatha kwaba ubuhluthuhluthu. Igama eliyisenzo kulo musho yileli elithi phatha phatha, ucacisa ukuthi lo muntu waphathwa wabanjwa isikhathi eside. Lena yimpambosi yokwenza yenza. Igama eliyisenzukuthi yileli elithi ubuhluthuhluthu, ukucacisa umsindo wokushaywa. Balingani bami nani bafundi, lo musho uwumugqa engiwucaphune enkondlweni ethi Baba Wabantabami. Le nkondlo ikhuluma ngowesifazane owayehlukunyezwa umuntu wesilisa amphathaphathe. Ngokwale nkondlo kuchaza ukuthi amshaye, ambambabule eside isikhathi lesi. Isibonelo sesithathu, wawa bhalakaxa. Isenzo iligama elithi wawa, ukuwa loko. Isenzukuthi yileli gama elithi bhalakaxa. Lapha kwenzeka umsindo wokuwa, lona umsindo wokulimala. Sibona ukuthi lo muntu ulimele kanjani. Yikuphi okwesibili okwenziwa yilolu cezwana lwenkulumo olubizwa ngokuthiwa isenzukuthi? Isenzukuthi sikhanyisa imbala. La we are talking about colors. Izibonelo, kumnyama bhuqe, kumhlophe bha, kubomvu tebhu. Okwesithathu, isenzukuthi sikhanyisa isenzo, sibone ukuthi isenzo senzeka kanjani. Isibonelo sokuqala, ngimvale ngamuthi mbo. Isenzo ilegama elithi ngimvale. Isenzukuthi igama elithi mbo. Umvale kanjani? Umvale kwangabikho ndawo lapho umzimba wakhe usele khona ngaphandle. Uvale wonke umzimba walo muntu. Isibonelo sesibili, umangale wathi nka. Igama eliyisenzo yileli elithi umangale. Igama eliyisenzukuthi yileli elithi nka. Umangale kanjani? Umangale wavula umlomo wakhamisa. Isibonelo sesithathu, waqhamuka wathi thushu. Igama eliyisenzo yileli elithi waqhamuka. Igama eliyisenzukuthi yileli elithi thushu. Uqhamuke kanjani? Uqhamuke engalindelwe, engacatshangangwa. Isibonelo sesine, wavuka gubhubhu. Igama eliyisenzo yileli elithi wavuka. Igama eliyisenzukuthi yileli elithi gubhubhu. Wavuka kanjani? Wavuka sakuthuka njengomuntu ophazamisekile emaphusheni akhe. Balingani bami nani bafundi, masiqaphele okulandelayo. Isenzukuthi singahambisana namagama angu-T. Uprofesa wami evasithi athi, T is a verb stem. A verb stem is a word that cannot stand on its own. Examples are wathi, luthi, kwathi, lathi, ngamuthi, wangithi, njalo njalo. Uyakhumbula sitheni? Sithe ngimvale ngamuthi mbo, uma ngale wathi nka. Waqhamuka wathi thushu. Singasho sithi wavuka wathi gubhubhu. Singasho sithi wawa wathi bhalakaxa. Ngiyathemba nizoyithokozela le video. Nisale kahle niyathandwa.